Izibongo zikaNgwanase kaNoziyengeli. UNgwane Ngwane Mazibukweni, uSigodo sikaLohayisa, uSigodo sikaMsongo weNsimba, uNokha phezu uthuli, Tshetshelankungu, uNhloko kuyabanda, uDlamvula kayinanga, uPhunyoka bemphethe amaPutukezi noMphobobo, bemhlanganyela namaNgola, uMlungisi weza abanye, kodwa ezami zibe zonakala, ugodo oluhlala amankankane, umadoda esabuya empini, kodwa nizoze nihambe, ngoba ishilo inkosi ukuthi mayihlome ematembe, umphuphutheki ohamba angayazi indlela, kodwa bamkhomba abayaziyo, uphaqa njengelanga liphuma, utongoloka kanye nomankwinkwinya, uwashesha wakithi kaTembe, uma ubuye ingakabuyi, indoda engwavuma, uzihlangu zibomvu, umashiya bejamile, umunyezi lwezulu, ngoba segwaze ngundlungwane wadlungana, lezikabe endleleni esabukumyeka, ngoba kujame isilo, masiya lapha sizophela, uma bona engabonwa, owajama emzileni, inyathi kadumba, empondo zembhedula, eyajama phezu kwempela, nosuthu, kwaze kwakhuza unina, usambile idlamini, wathi nani mangola nani maputukezi, nawe mphobobo, ungayithinti leyo nyathi kamabhudu, ngoba oyithintayo yobe ethinta unyezangoma, olunganyezi yena, kodwa olunyeza abathakathi.